Ngekhansan TV igama mkhulu nkhazimulo. Mamushesha nesicelo subscribe khona ukwazi uthola ama-video nemfundiso esinazo ngesikhathi siyikhipha. Nganza amathongo. Namhlanje nje khona ngifuna ukuthinta okuncane. Emothi nengasisiza. Manje ngiyazi abaningi nina mkhulu. Indaba mina ngaphumeleli. Indaba mina ngingabusizwa. Isibusisa sehli sami. Kwenzeke njani sengizame yonke into. Nganza amathongo. Masifunda into ngesibusiso lapha embhalweni. Kuthiwa blessed is a man whose sins are covered. Ubusisiwe loyo izono zakhe zimboziwe. Asesijule kulento. Uthi uNkulunkulu ngiyaxolela izono zakho. Ngizifela izono zakho ukhuluma uJesu. Kodwa ezabazali bakho zizowela kuwena. Into ebanga ukuthi wena ungaphumeleli ingoba izono zabazali azixolelwe. Yiziphi lezono? Ama-ancestral curses, iqalekiso zamathonga namadlozi la asalala ekukhulunywa ngawo lapha eBhayibhelini. Okuthiwa ama-ancestral curses akhona. Umbuzo manje baqalekisa ubani nje bakuthiwa ama-ancestral curses? Umdalo ophethe imoya. Manje mayizono zengane zizowela, izono zabazali zizowela enganeni. Kuphinde kube nombhalo ukuthi ubusisiwe umuntu izono zakhe zigeziwe. Shuthi wena ubusisiwe, you're not blessed nje ngoba izono zabazali bakho, which ama-ancestors zakho, which izono wena uzinherithile ozithola ukuthi uzale ubani, azimboziwe. Ingakho kuthiwa ubusisiwe umuntu izono zakhe ezimboziwe uNkulunkulu. Blessed is a man whose sins are covered. So i-blessing iyeza kumuntu ngoba izono zakhe sezisuliwe noma zimboziwe. So ukuthi wena umoni noma wonile, mawuzehlisa phambi kaNkulunkulu ucela kuJehova abantu bakini ukuthi bagezeke ngoba ilona lohambe sikulona lokulapha idlozi, uzobona ngokuthi kuvuleka izono zabo mase zimboziwe noma zahlanjululwa. Because lento ekuthiwa blessed is a man whose sins are covered, i-conditional statement. So awukho blessed nje ngoba izono zabazali bakhe zawela kuwena asebalala. Ngikhuluma ngomzali ombonayo, ngoba lo mbonayo mona angona athi seno-50, 80, 60 axolise uNkulunkulu emxolele ngoba sasenyameni awele. Ngikhuluma mina ngabantu abashona benezono, behamba namabhadi okuthiwa kuwena ama-ancestral curses. U-ancestor bakhuluma ngabantu abadala bakini ngoba uJehova kanama-ancestor. So mawufuna isibusiso sine-condition usithole. Blessed is a man whose sins are covered. Ubusisiwe uJehova umuntu izono zakhe sezisuliwe zambozwa. Manje mkhulu siyezwe ingane zakho zizentabeni. Yindaba zentabeni. Ngeke ngayibeka into elinye iclass. Kade ngichaza ngesimo sani so to be transfigured. Uyangizwa? Ukushintshwa, to transfigure into sikhuma ngale moya kuwena ukuthi sisuke ebunyameni iye ekukhanyeni. Ngoba kuthina sinabantu abafa bethuka umveyinqangi, abantu abafa bechitha igazi labazali babo, lamakhosikazi abo, lobhuti babo bethwele, abanye babulala, abanye bazibulala bona. So manje uyazibuza ukuthi neyindaba uthola isikhathi sokuthi uzama yonke into kodwa awubusiwe. Isibusiso sinenkani, ingakho masinda isibusiso kufanele kube khona neqiniso. Kufanele kuhlelwe amacala, khulekwe kuyiwe entabeni nakuyindawo la idlozi akuliveza khona. Usho ukuthi yebo Jehova sabulala ekhaya sithi siyavika, ukhulekela abangasekho. Yebo sakuflathela, yebo konakala, sinabantu abakhala inyembezi namanje kwelamoya ngenxa yedlozi la ekhaya.
Uwena ufanele ube umuntu oxolele izono zabazali bakho. Manje mawukwenza ngomkhuleko kuphela ukhohle ukuthi wena you are a spiritual person. U-ritual masungawenzi it's a problem. Ngiyangizwa thongo. Umsebenzi mningi kodwa abasebenzi bancane. Kubaleka ngendlela esimangaliso ukugeza ancestral curses. Manje uyakholwa wena awukholwa enough kwiBhayibheli mongakholwa kwama ancestral curses. Mawuzi ama-ancestors idemoni kuphela, wazi amadlozi amademoni kuphela. uJehova ekutshela amadlozi akini anenqalekiso eziphuma kuJehova, nenqalekiso zezinto ezabazi emhlabeni nenqinamba ezowela kuwena ngoba izona zabazali ziwela kuwena. Ngiyangizwa thongo. Kubalekile Nkosi yami ukuthi kulapho imoya. Ngikhulumile kule class ukuthi mkhulu indaba ubusuku ubunamandla kangaka ngoba wena wakhiwe eminyameni, ngoba wena kwathiwa you are the light of the world. Njengoba kuthiwa wisibani emhlabeni akhulunywa ngabantu labo hleli nabenyameni, wisibani salabantu abawele eminyameni bamoya okwabanye abantu abadala abakini abavuka nama-curses abashona nawo ngoba kuthiwa izono zabazazowela kuwena. Njengoba uyisibani-ke manje wena kubalekile ukofisa isikhathi la ufuna uphahla khona ebusuku ehlathini uye entabeni uyothandaza. Uyangizwa thongo. Ngobani ngibikile thene into emnyama iyawukhipha umbala omhlophe. Mawushutha ngefoni ngalamafoni akudala, mawushutha kudala ngecamera isithombe siphuma siyi-negative. Force sendlini emnyama uyosidevelopa, something needs to be developed in you konke efanele ivuswe kuwena. Mase siyaphuma leso sithombe sesisihle. Abanye bengokomoya ubumba fa ulishaya ulikhipha umoya mase kwakhiwa indishi. Ekwakhiwa indishi liyashawa libunjwe lingene emlilweni kuze kube iplate kusase kwazi ukusenza lapha ebukhosini. Abanye benidlozi sanibumba ingakho unenkinga ubona ngathi ushaya kanje liyakhanda. Yiloko umkhulukazi umuntu ezokutshela kona. Emhlabeni uNkulunkulu mekwenze waba inaliti, hlala uyinaliti ungajiki. Mekenze waba imfoloko, hlala uyimfoloko ungajiki. Mekenze waba isipuni, hlala uyisipuni ungajiki. Ngoba uyimfoloko okwamanje empilweni yakho nje ubuyimfoloko. Baseve isobho, bakunika isobho. Awukwazi ukudla isobho yemfoloko. Ubona yonke into ingahambi kahle. Linda edlozini. Bambele edlozini. Kuzofika isikhathi la befa khona nesteak inyama, kudinga imfoloko. Uyispoon bakunika isteak, awukwazi ukudla inyama ngespoon. Sofika isikhathi bezona khona isobho. Umuntu othembekile ethongweni, musu ugxuma. Mawuyinaliti, inaliti ekhabetheni isathatha isikhali esincane nawo zonke izinto endlini. Kodwa ngosuku upresident noma inkosi iyosha ispeech lapha kuqhuma inkinobho. Koma abantu abaningi abamamiliyoni bezoza inkosi noma ipresident ekhuluma ngoba inkosi ibheka manje le naliti ezolungisa lenkinobho eqhumela. Kofika isikhathi la khona idlozi lakho, ubunaliti bakho, ubuncane bakho boba kukhulu. Angishumayeli. Ngilophi ababa omkhulu bakho kwamukele. Kusukumele. Ngeke kube kulula. Kuzoba nameva, kube nomzima ngathi ngashiya phansi. Don't ungakwenzi lokho. I-spirit of discouragement akusona saNkulunkulu. Esasathana ungakhathali. Ngiyangizwa. Uhlala emkhulekweni mase wenza action. Uhlala emkhulekweni wenza action. Ungakhuleki kuphela. Ngiyangizwa. Ngiyabonga kakhulu makhosi amakhulu. IKhansani TV izokhanyisa. Silapha idlozi, silapha idalwa, siyakhuleka, silapha amathongo siza nenyanga ekade zalala. Siqhashula ama-ancestral curses la kuKhansani TV. Makhosi amakhulu.